ugogo owabulawa umphakathi ngesimo sokuthi bamsola ngokuthi uyathakatha, yabo. So lento yenzeka nje iy'nsolo ziphuma kephi, ziphuma emndenini, nomndeni wakhe wamdayisa kakhulu. Ake ngithi nje ilunga lomndeni lamdayisa kakhulu ekuthenini ezegcine eseshona. So le ndaba lena iyaqala kancane kancane ngokuthi umzukulu wakhe esafunda, ngithi wayefunda o-grade 9 kanje. So esafunda-ke wayeseqala vele ukuthi uyadlebeleka, yabo. Ephuza, ebhema, ehamba kwesinye isikhathi engalali ekhaya, waze wagcina sesiyekile nesikole, yabo. So nje ube umuntu kahle ube umuntu obese sengasazwani kahle nogogo ngesimo sokuthi uyazenzela wenza nje noma kanjani, uyayibona useyibona esemdala, yabo. Ugogo esemthatha kancane, hlezi kunaleyo ngxabano nje bakhona, yabo. So kusho ukuthi-ke ezegcina sesiyeka-ke isikole, and then njalo eyophuza uzotshela abantu ukuthi hayi ugogo wakhe uyathakatha, yabo. So abantu vele bebevele bemsola ugogo ukuthi hayi cha, ugogo ngazuthi khona into ayenzayo, uyayibona lonto. So lonto-ke yaqala-ke yakhulunywa-ke kwabiza imbizo yokuqala, kwakhulunywa nogogo ukuthi-ke kuney'nsolo kanje kanje kanje. So bezama ukuthi beyilungise lonto, uyayibona lonto. Hhayi still-ke kwaba indlangazumuka noma ingane-ke yona yagcina-ke isithi-ke njalo miyophuza ematshwaleni, yabo, nje ukuze nje ikhulume indaba. Abantu bebeyithengela utshwala ngesimo sokuthi bafuna ukuthi ikhulume ngalogogo lo, yabo, because baningi abantu abesesebe interested kule ndaba yokuthi ugogo unemfene, ugogo ebusuku wenza ukuthi yonke lento isho umzukulu wakhe, yabo. So banokuthi makusuke kushona umuntu endaweni so yena umzukulu benganqeni ukuthi evesane batshele nje ukuthi lo muntu oshonile ukhona laphana, uvalele laphana, ugogo umbophe ngamaketane, yabo lonto. So ey'ntweni ey'kanjalo-ke ugogo lozo zinto bezimphatha kabi, yabo lonto. Bezimphatha kabi because ubegcina esefonela ngisho udadewabo, ukhona udadewabo osaphilayo. So ubegcina esefonela ngisho udadewabo emchazela, emtshela ngale ndaba ukuthi unenkinga kanje kanje kanje, because udadewabo bengade engahlali khona, yena ugogo behlala nje nabazukulu, kumnandi yonke into, yabo lonto ekhaya. So kwahamba-ke kwaze kwafika isikhathi-ke lapho khona ukuthi ukuthi-ke kwashona ubaba wakamakhelwane, kodwa akekho angathini, akekho eduze kakhulu kamakhelwane, yabo lonto. So meshona lo ntombazane lo wayesefana nje nephara, kahle kahle wayesefana nephara ukuthi njalo mephuza uzophuza nje ngegama likagogo wakhe. And then wahamba kwayethaveni, wafika watshela abantu ukuthi-ke uyazini ukuthi ubaba kamakhelwane ubulawa ubani, yabo lonto. So ube segcine sezenza engazuthi umuntu onabantu abadala, yabo lonto. So ihambe-ke indaba-ke, abafana-ke bendawo behlangane nje bonke, yabo, ababengaziwa ukuthi bawobani, behambe-ke beye emzini kagogo. Mabeye emzini kagogo befike ugogo okay, mabefika nje bafika ugogo ulele ney'ngane cause kwakula ko-8 kanje. Mabefika ugogo ulele, abangaya lapho abalele khona, baqale bangena ey'ndlini, bafuna le nhlobo yale mfene, bavula nje izindlu zonke, bafuna ukubona ukuthi khonani. Bangena khona babhiyoza, badakiwe, bavele nje bahlomile futhi ngayo yonke inhlobo yesikhali, yabo. Hayi, bepequze bengatholi lutho. Lo mzukulu lo okuyena obalethe la, lo ntombazane lo oyiphara, okuyena lo ojikela ugogo wakhe, yena akangenanga, yena wama nje esangweni, angazi noma wayesedakile noma kwasesekunjani. Hayi, elokhuze-ke kusho ukuthi-ke indaba ize ifike komakhelwane, yabona. Uma ifika komakhelwane bayezwa ukuthi hayi cha, ngeke kunesixuku sesikhona, because lento le yenziwa nje iquqaba nje labafana kahle kahle, yabo lona.
labafana-ke bengeneke endlini kagogo. Uma bengena endlini kagogo ke befike beshaya ugogo bamshaya njalo, hhayi ukuthi bamshaya nje mhlampe ngezandla yabo, bamshaya ngey'nduku, bamgwaza nje, uyabo lonto. Yonke leyo nto yenzeka phambi kwey'ngane, uyabo lona. So iy'ngane-ke nebala-ke y'kwazi ukuthi-ke ziphunyuke zibaleke zona, uyabo lona. So uma y'phunyuka y'baleka-ke ugogo esale-ke la endlini. So bemshaye belokhane bembuzile ukuthi yabo nje, bembuza abantu asebashona, bembuza ukuthi isiphi isilwane sakhe athakatha ngaso. Ugogo ephike yonke into, uyabo lona. Cause ngicabanga ukuthi nakugogo naye kwase sekunzima cause kwase sephika yonke into yena eselwela ukuthi mina kulungile, mina noma ningenza noma yini mina, kodwa nje ngicela ukuthi ningiyeke labazukulu bami bandla, ngiyacela, uyabo lona. Kanti vele ukhuluma lokho vele abazukulu kade vele belitholile ithuba lokuthi bekwazi ukuthi beputshuke behambe because nabo bese sebethe ukukhula mbijana, uyabo lona. So ayi kwase sekuqhamuka omunye nje umfana obesanda kuboshwa. So uqhamuka uphethe upetrol, uyabo lona. Wobhunyela endlini, and then shuthi ugogo ezame ukuthi, yabo ngesikhathi shuthi ezame ukuthi ebashaye ngamandla ngoba phela vele if usushayiwe usulimele udela noma yini. Ezame ukuthi uyaphuma, okay isifane ephume-ke, bephume even egcekeni nakhona bemshaye. Kuhle nje ukuthi nje bashaya nje umuntu nje abafuna ukumbulala, bashaya nje umthakathi, uyabo lona. Okay, and then uma beqeda ukumshaya bemfake ngaphakathi endlini belayitha umlilo, uyabo lona. So uma belayitha umlilo-ke yavutha indlu, kwavutha kwabamnyama yonke into, uyabo lona. So uma kumnyama yonke into entuthini shuthi ugogo Lucky esithola ispace esincane futhi sokuphunyuka kulo mlilo lo. Kuphezi kokuthi lo muntu useqala nawe ukuphelelwa amandla cause indlela ayesehamba ngayo, ababechaza bathi wayesesehamba ngamadolo nje, esehamba eseyihudula, yabo lonto. Still noma kunjalo, hawu bavesane bamthatha nje ikhanda lonke balithatha balibhekisa ikhanda baligcumeke elokhuzeni, baligcumeka phambi komnyango phambi komnyango oka-round ongenhle cause bashisa nje lapha ababekade bekhona bona, yabo lonto. Hhayi emva kalapho kwathi bhuu, after that-ke babaleka, yabo lonto. Qamba nje bese bayafika omakhelwane babona phela nakhu sekunentuthu cause bebeza ukuthi kunomsindo khona, kusho ukuthi nabo bayasaba phela ukuthi eyi bazoya kulowa msindo kanti kukhona izinto ezizokwenzeka, yabo lona. Ayi uma befika-ke bafika ngekhanda lagogo nali la, iy'ngane mpumpu, iy'ngane ayisekho yibalekile, uyayibona lonto. Mase sekubuzakala kahle ukuthi kahle indaba isukaphi, uyayibona lona. Hhayi esho ukuthi hhayi sizwile ukuthi kade bemshayela ukuthi ugogo uyathakatha cause bebekade belokhana bemshaya bembuza ukuthi iphi imfene yakho, wena uyathakatha, wabulala usibanibani, yabona. Khona lapho umfana owazi wathi ubaba wakhe umfuna kuyena, uyayibona lonto. Kodwa manje yonke lento abayikhuluma abanabo ubufakazi bokuthi ngempela lo gogo wayenza yini lonto leyo, uyabo lonto. Okwababuhlungu kakhulu. Untombazane-ke untombazane yena wa-endapha ngokuthini, ugcine uyabaleka, uyabo lonto. Wabaleka until now akaziwa nanokuthi ukephi, akaziwa noma uyaphila noma unjani, uyabo lonto. So efike-ke amalunga-ke befike-ke omakhelwane nkosiyami bafika kuvele sekulethe emzini konakele yonke into ibheke phezulu, yabo lonto. Bezama ukufonela amaphoyisa, mabefonela amaphoyisa kube ukuthi amaphoyisa-ke afike bone isigameko nkosi yami, esithathe-ke okay. So befike-ke abantu-ke bezothatha-ke umzimba-ke kagogo, yayibona lona. So yonke lento yenzeka nje omakhelwane bakhona bayabuka, akukho nane ncane